Awu, zinjani izinyawo? Everyone, welcome back to Sunday Live Chain. Thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, uyena Nhlalonhle lona wasoLundi usisi wahlulwa ukubhala iDinasol wayirapha wazophumela obala wamtshela nje uMdube ukuthi hayi mfowethu mina ayibandla cha angikwazi nje ukubhala iDinasol. Le video yabo ke abantu abayimukelanga ngokufana, abanye bamncoma uMdube bathi indlela ingane ekhuleke ngayo mayikhuluma nayo kubonisa khona ukuthi ungumuntu olungile futhi okwazi ukusebenza nezingane kahle. Kanti abanye bayala nje ugogo kaDinasol ukuthi akambophe lo misi lona ngoba uthathe le video lena kaNhlalonhle ngaphandle kwemvume yomndeni wakhe. Ugogo ke akayingenanga lonto. Nakho ke namhlanje ivideo sithela izithelo. There is a new brand ebizwa ngeDinasol. Abasunguli bayo bathembise ukumhlomlisa nawo Nhlalonhle Dinasol njenge founder yale brand. Please check this video, this full video, and do leave your comment below. Siza ukuthi umbono wakho uthini, wena uthi kwakufanele uMdube aboshwe noma uthi wangafanele ukuthi aboshwe. Bye. Sanibonani. Sikephi namhlanje sibekwa yini la sizo? Namhlanje sisemve yamaswazi wa primary school sizobona uNhlalonhle oDube ngeDinasol. Sisamphathela ama gifts sithi nje akakhule umntwana omncane sibonge nakuMdube ukuthi asikhombise I future leader uDinasol umuntu okwazi ukuthi mengakwazi ukwenza into athi akakwazi omafana abantu abazikwazi bengakwazi. Yebo ngiyezwa kuthiwa khona ne surprise nisiphathele yona ezikipa namhlanje mhlambe ithini ingqikithi yalezi zikipa mhlophe? Cha ikipa besithi namhlanje umuntu oqala kumele ayigqoke before ziye kwabanye abantu uyena uDinasol ngqo. Ngicela nje ukusiveza. Okay, ithini indaba yezikipa mhlambe soluthola ulwazi olugcwele mayelana nazo kwenzakalani uzosizakala kanjani na njengomfundi nabazali? Well inhloso yethu ukufika la sibona ugogo sibona yena uNhlalonhle bese sibona uMdube ukuze sazane singenzi into singale eThekwini singakaze sihlangane nabo. So ukusoka kwethu manje la sokuyoqala ukuthi ke sibone ukuthi izikipa lezi singakhiqiza kanjani for laba abantu abafisa ukusupporta uNhlalonhle. So uma sisuka nje lana nje impela isikhalile sesingisa abantu sebengakwazi ukufaka ama-order but sizobanikeza yonke information epagini. NgoChristmas sobe sonke ngazi. Okay ngale nje engenayo iDinasol ngoDisemba ayithembi. Mdube wayenza indaba. Uzizwa kanjani nangu umntanakho? Ngijabule kakhulu ukuthi sathi sizenzele into lesinganakile kanti izovela ihambe kakhulu. Ngiyamjabulela uNhlalonhle njengomfundi oqavile eklasini lami namhlanje seUDinasol. Siyabonga nalaba ababuke ngale babona into enhle sibonga kakhulu. Sibonga nogogo Mntwana ukuthi nje hayi uNhlalonhle uyamsupporta uqinile eklasini wenza kahle futhi so shuthi yikho nje ebe nalo mqondo ukuthi hayi no xolele mfethu. Ujwayeleni ukuyikhulumela kanje? Umuntu amahlaya, umuntu onjani? Uqinile yena uyayikhulumela nje ngoba menganikhombisa amanye amavideo uyabona ukuthi uthithizisana laba abanye. Yebo. Gogo nayi ingane sowaziwa izwe lonke namhlanje. Hayi ngijabule kakhulu nami Nkosi yami. Ngibonga kakhulu nje kuMthembu yonke lento ayenzile. Ngiyathuka kakhulu nami ngibona le video le. Kodwa ngathi uma Mdube into zakhe lezibengazi nami ukuthi izobe kuyile lento esingabe senginamangqina ngani. Ngihlangana right ngiyethuse kakhulu. Yebo. Yena nje vele umuntu ophathe nathi ekhaya into yokusihlekisa. Ngizosekhuluma yonke into hawu ngane umuntu eyibuka Yebo abantu bese bekhuluma ke sebethi uyambopha noma Mdube zikhona into ezinjalo ngoba nakho sesikutholile uyikhulumele wena. Angazi nje angazi nakanye ngalokho ngazi ngaxolisa kuMdube wathi hayi lento okuyenza kakhulu angazi ngempela angazi ngabe kuthathelana. Yebo. Angazi into ehleka ngakho ngizombophela
ngoba into enhle nje leyo. Yebo. Hayi, siyabonga kakhulu.